Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe. Kwathi ngithi wathinta uZulu udakwe yini? Ubedakwe yini? Ubedakwe yini? Awu ubedakwe yini? Ubedakwe yini? Lalela ke. Yabona ke leyo ngoma manje sesiyayishintsha manje sesithi wathinta uGeneral Mkhwanazi udakwe yini? Ubedakwe yini? Ubedakwe yini? Wathinta uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi udakwe yini? Lalela bafowethu. General Mkhwanazi is us and we are General Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. Waqala nje wakhuluma into ebheke eceleni koGeneral Mkhwanazi ayikhuleka. Angisophinde ngizwe lutho nje ngawe. Thanda ungathanda. Noma ungacabanga ukuthi ibalekile noma inkulu khohlwa. Khohlwa njengesidomo esikoleni. Lalela ke. Local is local. Gila manje. Gila. Angithi nibonile izolo ukuthi ku radwe muzi lo imizi kaMnumzana usomabhizinisi uKelvin Mathibeli izolo. Hayi ke kwenzeka izolo ukuthi kungena abantu kule mizi yakhe nomunye okhona la eduze eDurban North kungeniwe kuona. Ngidlula kuona ke daily ke lama office amakhulu lakhe lawa la eduze nje. Ayikude kunami la eduze. Aseduze kakhulu kunami. Bengitshela abasegoli kuphela neMpumalanga province lapha kuzo cha bangenile nala eduze kwami. So ke at least nginesiqiniseko manje ngoba uconfirmile phela ku newsroom umnumzana phela uMathibeli na ukuthi hayi impela kwenzekile impela afikile amaphoyisa bekuzocheck ama-file bezothatha nje ama-document uthi amaphoyisa again abezo checka nezibhamu engekho emthethweni kusho ukuthi kunezibhamu mhlawumbe ke ze-company phela umnumzana lona bafowethu one-security company enkulu office lapha unezibhamu eziningi une-company ama-security unezibhamu eziningi ke so ke izinto ey'shilo ke lezi ukuthi amaphoyisa athena kwi-search warrant kwi-search warrant bebithothwa amaphoyisa izolo ile ethi kunezibhamu engenamthetho ekufuneka ziyocheckwa sithathu ziyocheckwa what angazi ballistic kanjalo kodwa ngezinto ekufuneka ziyocheckwa ngesibhamu ukuthi isemthethweni zonke ziyayilandela imithetho kanjalo 2 kuzocheckwa nje into ethi document kushaqwe nje izinto yonke into ethi document ishaqiwe ema-ofisini kaMnumzana uMathibeli uKelvin Mathibeli. Into eyenzeke izolo leyo kumhla ka-10 March 2026 amaphoyisa azwile ke ezinyuzini ukuthi ke agasele kuyona wonke ama-offices noma yonke imizi ekhona kaMnumzana uKelvin Mathibeli wasevela ke naye futhi ke ku newsroom kanjalo nasepageni lakhe lika Facebook ngimbonile ebhalile kanjalo angihlophanga futhi nalo ngilirepostile thathile ngalireposta nje ukuze ngenzela ukuthi ngibe nawo lenkulumo ayishoyo ukuthi kwake kwenzeka phambilini wakwaredwa futhi kanjena kusola lokho kodwa so ke into kahle enye ebibhekekile la ukuthi kusolakala ukuthi kunobuqophololo obukhona ngethenda yase Johannesburg kanjalo phela uNkozimalanga lo idela vese ngamathenda mawunese ukuthi company kuyathendarishwa la kakhulu kulento ethenda company so ke ngempela ngicabanga ukuthi kukhona abazoze bekuthole kuyena kukhona abakusolayo kuyena naye ke uyabonakala ukuthi indoda evocally estrong ekhulumayo ngoba uma ke kwathi nje ngena kwi social media abe indaba bethi bukuyona especially nje uNewsroom ngiyabona laba ama-bloggers lama podcast lawa amancanyanyana abo ama podcast yababona kodwa nje uNewsroom impela nje ubona ugijima njalo nje othi gijima wozalama kunenkinga ekhona nana so ke izona izinto ke lezi sibhekele okay njengoba ngisasho ke wathinta uMkhwanazi udakwe yini sibeke lapho then
kuMadlanga Commission namhlanje kuqale uGeneral Shibiri again. Uyakhumbula last week wafika, then ubuyile namhlanje kuMadlanga uGeneral Shibili. uMadlanga esazoqhubeka nobufakazi bakhe. So ke usamisiwe ke I think why head of art intelligence. Yeah, noma organized crime, something like that. Okay, usamisiwe ke kodwa ukhona lapha kusho ukuthi unobuqhophololo. Last week ngiyakhumbula wavuma ukuthi waqale waphika wathi ayikho imali ake wayithatha ku Cat Vusimuzi Cat Matlala. Jiki wavuma futhi hayi kwashayisa imoto endodana yakhe wabole ku 80,000 to fix imoto endodana yakhe. Imoto engena umshwalense njani manje? Okay, adlule lapho kuyenzeka abantu bedrive imoto ngana umshwalense iyabiza nomshwalense yemoto, we know that. Okay, but you borrowed. So ke kahle unobudlelwana washo unamhlanje ukuvezile ukuthi uVusi uKhathi umngani wakhe impela bebezwana naye, yabo? Sure, uyi beneficiary kahle unabo ubuqhophololo fanele kaphenye. Then cause bambambile kukhona ezama ukuphika lapha kuMadlanga, ezama ukuphika ukuthi wayazi ngokuthi kuzoraidwa kaVusimuzi Khathi Matlala. Ukuphikile lokho ukuthi wayazi ukuthi kuzoraidwa kuyo check izinto lapha emzini kaVusimuzi Matlala, uthi wezwa isezwa kuMadlanga. Wisigebeke loba emdalangaka, wisigebeke loba emdalangaka. And now uyabona nje ukuthi ziningi izinto ayifihlayo lo baba ayihidayo nani. So ke ngempela lo baba lo kufanele ukuthi aphenywa ngempela. And then sidlule ke kulo baba lo ngoba ubese khona last week usebuyile manje, but ngizombheka kahle kusasa ngisazofunda izinto abekhuluma ngazo ukuthi isima sakhe sisima kanjani, kodwa nje bambambile uma ethi wayengazi kodwa bevumile ukuthi uVusimuzi Khathi Matlala wayemngani wakhe. And then ku Haddock lapha ku Haddock mafethe angazi yazi nje yabona makulokho entertainer le ndaba kaFedel Adams, yazi uFedel Adams ufetha ngazi iphala lela nabafowethu. So ke yabona nje naye uma elokho ebuzwa imibuzo yini ubuzwani lo muntu lo, yabo? And uthi wayefuna ukuthi abe ingxenye ye Haddock committee, wayefuna, yabo? Ikhona uFedel Adams iagenda ayiphushayo, niyosho nithi ngasho khona agenda ayiphushayo, yabo? Because ubusy unale narrative yokuthi umkhwanazi waya elokhuzaneni wenza ilokhuzane waya i-statement sakhe noma njoba weza lenkulumo yakhe ayikhuluma laphana wayilento wayevikela ucommission uMasimula. Ngeke angiyazi ukuthi ithatha play, kodwa uthi yena kwasho yena umkhwanazi ngisazoke ngiyicheke ngicubungule bengazi ukuthi noJulius uyamvumela kulokho, kodwa ngisazoke ngizama ukuthola ke ngibheke ukuthi wakusho lokho umkhwanazi. Okay ke kodwa into kufanele ukuyithola ikhanda phela, kufanele ukuyithola iqala ukuthi iqale kanjani, singabe ukuthi usibheka lapha kufanele ukuyibheka ukuthi ihambe yafika phi. So buya ke bafowethu sibheke nezinye, kodwa ke nje le baningi abantu impela ngalama allegation akhuluma uJelani Mkhwanazi akhuluma ngawo obabonayo ukuthi I really something ngazi ukuthi ikhona lento ebashisayo, kodwa kumele aphenywe uFidel because kuningi okungahambi kahle le ndoda enganayo iCV. Danko.